Asibingelele, obingelele baba udokotela, baba uSizwe, baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lona umzulu wamancengezi. Love you all. This is Baba Udokotela inyanga umelaphi wendabuko. Njengamanje senza le video sise-building to Nedbank House building. Baba Udokotela umelaphi wendabuko la ngisenzela khona. Sine studio ke studio number 1 dark room. It's a 1940 1905 studio sethu la uzokwazi ukuthi usithole khona. Namhlanje sithatha ithuba elihle lokubonga nje uNkulunkulu umdali wezwe nomhlaba nayo yonke into esisize ngayo ukuthi sisisa kwasenza le video lena lapho unyaka sowuphetha khona. Ngine topic ethi immense wealth gear. Okay, sizofika lapho. This is Baba Udokotela. 1st of December ngiza nomuthi esibiza ukuthi FDRIK. Umuthi wabantu abanenkinga yamehlo. Lo muthi esizokunika wona. Hey, listen to me carefully. Lo muthi esizokunika wona FDRIK. Ugcoba la, ugcobe la. Noma ngabe leli kuphela nenkinga ihlo. Ugcoba la, ugcobe la, umuso usuyalala. Mese usuyalala. Awucontsiseli ehlweni. Please people, don't do something that I didn't tell. Awucontsiseli ehlweni. Ugcoba la ngaphezulu, ugcobe la ngaphezulu. Ukwakhiwa kwalo muthi it highly concentrated. It took me 8 weeks. Yeah, about 8 weeks one. Highly concentrated. Awukazi uphekwe nhlobo. Temperature khona be controlled ngendlela eyisimanga. So room temperature for 8 weeks. Sifuna abantu kade bengikhalela kakhulukazi abantu izalukwazi zami zithi baba udokotela kanti into yamehlo ilunga nini from the 1st of December asikho isalukwazi esizohamba songulwa sokwenziwa ini unless a person is permanently blind. FDR sizobanika abantu yona ke ngokuthi usukeze kubaba udokotela asinaso isitolo sakhe usukuze kubaba udokotela uzosizwa ufakwe emshinini thereafter uma uqala phela uze kubaba udokotela usuku no 600 rand thereafter ke umususuya phela but umuthi nje ayi baba udokotela nginomuntu mina ose Cape Town but amehla amhluphe ngeke uze umthwalo uzofika nje uphethe u300 rand uthatha yona bese ubaba uyamhambisela kuphela muno 300 rand ufika uthatha uhambisele lo ngokunabantu abaseKimberley abalifuna usizo lethu but told some product abafuna but they cannot reach out but kuyona ke leyo I authorize people to pay 300 rand bayithatha bahambe nayo. This is Baba Udokotela this is Baba Jabulile. Then sinenkinga nana yabantu assumed ukuthi baba banedliso lento nali idliso liyayenza lento ogcine ube sengathi umuntu one Helicobacter pylori bacteria HP bacteria kanti vese umuntu owadliswa abantu mebedliswa ke abantu aba understand awudliselwa bulawa kunedliso lesichitho adlisa umuntu lento ukuthi unyanyeke ube nesichitho kufuna ukuthi le dliso leli noma ngabe uyaliphalaza kodwa ufuna uqala into ezolikhipha nje ngaphakathi ungajaha uliphalaza because usuke lakhele lapha kuwena lo muntu loyo onalelo dliso lelo uba nama signs or uba nama symptoms I repeat uba nempawu ezitshengisa ukuthi lo muntu ungenza ukuthi noma ngabe kuthiwa ama ulcer la kodwa ngeke phela bodla umoya omumbi kanje lo muntu unuka njengehashi phela manje kusuke kuyilelo dliso ke lelo lenza ukuthi kwa bad breath yakho ingabekezeleki and umoya wakho nje uma ukhuluma sakade ungahlezi ukuthi ngwavese muka uqeda ukukhuluma nalomuntu usiyahamba vese akeke asafuna uhlaba lento ke isuke yakhelela ngaphakathi. Sifuna ukukunika ke umuthi esibiza Malvan Q3 for that purpose. Umuntu lona othi baba udokotela nginawe mina kama ulcer ukhona ukudla engasakudla ngizokunika iMalvan Q3 engicela ukuthi abantu baseGoli abayithathi advantage kumama ubuze emncane because istock esemnike sona senele ukuthi kuzoze kuvalwe enaso engisho ukuthi ningasho ukuthi hey baba udokotela siyamfonela uMambusi lana eGoli uthi stock akanaso it will be an unethical behavior mengathiwa sinento enjalo stock abantu baseGoli iMalvani
nansi uthola i2 liter ibhala ukuthi Malvan Q3 inesithombe sika baba udokotela. Malvan Q3 inesithombe sika baba udokotela because sifuna ukuthi ningathengi ama generic akube yiyona. It has quercetin. It has quercetin. This is what I want you to do. When you're Johannesburg, consider yourself covered. Egoli uzoyithola ngo500 rand. KZN uzoyithola ngo500 rand. Uma ufuna ukuposelwa, it is 10 times difficult because asikaze siyipose. Asikaze ke siyipose. Kodwa nje ungifuna lo muntu nje osekucacile ukuthi ayikho into ayenzayo, akusadli lutho, ama-ulcer nje yambhubhisa, ama-ulcer nje yambhubhisa. It may be a HP bacteria, but idliso nomthelelo omkhulu kuleyanto leyana. Idliso ke bathi bakudokotela yikho into ekuthiwa idliso. Idliso ke sike sithi food sorcery. Likhona idliso esingisini. Ngoba nina nikholela ukuthi into emingeke esingisini ngoba senifunde kakhulu kusho ukuthi ayikho ikhona esingisini. Idliso likhona esingisini. Yeah, this is Babu Dr. This is what you're from Pleasure. Sinabantu abane HbA1c ephezulu kakhulu 21-24 besilisa. Sinabantu abane GLP type 1 elow kakhulu. Laba bantu laba besilisa abenzi kahle enkonzweni eseCameroon. Njengamanje siyavala njengoba ku December siye emakhaya. Siya kulamakhosikazi siwasabayo. Mtheni siyavala siye emakhaya siya kulamakhosikazi esiwasabayo. Ayikho into eyinkinga. Understand? When I understand. The bedroom, it is so scary because it's whereby we have to perform as a man, not as a father. Ukuba ufada uphelele dining room nase kitchen. That is where you end your father. Father uphelela. Kwangena eCameroon akasekho father. Iyawe igawuni lapha isale phansi. Khunyula amasokisi ahlale lapha. Khunywa iring ibekwe lapha sibhekaneke manje. Umama ulindele. Umama ukulindela amabeka libheke phansi ufuna ukutshengisa ukuthi ubani. Umama ukulindela. Wena ulindile. Shawa amahloni. Ngikuphathele yabona la yabo lento le. Ngatshela lenye ikhehla lisuke high flares hamba namakhosikazi la u2. Ngathi mina imama ningahlala ngalo baba khona sifuna ukuthi sikhuluma ayibaphuma komama ngoba beyiworried baba uyagula. Abantu besithemba amakhosikazi angene esekhala omabili ngabisuthi kanti ikugula wona yini. Okay fine. Umuntu omdala lo ngase ngamtshela ngathi mina ngizokunika lento ukuthi ayifuna ukuthi umuntu omama sebeyaphindisa uma bashaya induku bashaya ngaye ithambile. Athi nakho uzobashaya ubahlanganise. Hayibo lento le. Hayibo lento njani? Hayibo lento le. Ayichitheki lento le. Khohlwa khehla khohlwa. Khohlwa ungabatshela abantu bazokwazi ukhala. Lento lena ngathi mkhulu khotha lento manje ebazokunikana ngale kuthiwa ikhotha ikwapho ngomunye osenijikijele emlomeni manje ngifuna ungitshela ukuthi ufika high flat ungaphiswanga nokuchama kabili ngeke ligcwala uzipho manje lifuna ukushaya menguthi ke uhlushwa ushukela siyakunika lokho mase sikunika indoda enkulu precisely to improve the blood circulation and wenza ukuthi ungasheshi futhi uchame umuntu wesilisa nanzeke indoda enkulu yakho. Iyona ke le khombo la uyithatha ngo600 rand. Angikunika imbiza akuniki lutho. Ngikunika lento bese ngibhekele ngiyazi ukuthi ziyaqhuma. Labu ikhehla lathi izuma ugangile. Alifuna nje ukukhuluma into lathi izuma ugangile. Ngoba ngangazi manje le. Ngeke umfana ona 21 ngimnike lento, 25 ngimnike lento, 30 ngimnike lento. Lento igrade yayi phezulu kakhulu. Phezulu kakhulu igrade yalento lena. I-strength sayo is 200. Strength salento 200 gram. I-strength esijwayelekile is 100, lana u200. Strength is 200. Engisho ukuthi it's high grade. Yabona lento wasene ngikhotha wasene ngijikijele manje le. Bengikhotha manje ngikhanyela manje ngizoshabala nje ku YouTube nje abantu bengibuka ngisishaba. Sengihamba into la. Angiyinike ingane ngoba iphezulu kakhulu 200 to size 200 gram and after you are not going to make it. You are not going to make it. Umuntu ke lana ke othi akavukelwa.
umuntu lana othi unoshukela, umuntu lana othi ushesha achame, umuntu la othi ipipi lakhe liyancipha, nansi indoda enkulu. Nansi indoda enkulu. Le combo ke u600 rand. Precisely le combo ubaba oneminyaka o60, le combo imlasta almost 3 months. Ngoba obaba abadala abayi njalo emhlanganweni. Abayi njalo. Lento le combo le kumuntu oneminyaka o40 imlasta 1 month. Because ibhuqa nje ngoba abantu abaningi besilisa njengoba bengavukelwa nje mhlazana bevukela imanxa befuna ukuba amasoka, kanti thina soke singakusizeli ukuthi uba isoka, suke sikusizela ukuthi yiba namandla ekamerweni, hayi ukuthi yiba namandla entombini. Manje ke inkinga kileyo ke abantu ke bavesana bekanjalo. This is Babu Dr. This is Bojalo Fala mhlanje ekhethe umsolo amancane. Ake ngiyikhulume le you about ngeke ngayikhuluma nasekuqaleni ngathi since you are about to retire, teach yourself new skills that will aid you to get money to ezolekelela kule mali yakhe empesheni oyihola. Akekho umuntu o-conscious ongasurvive ngemali empesheni. Asingakhohlisa abantu. Akangathi uma wakho mekucela imali empesheni, imali ebeholile last week, uthi kanti imali empesheni niyenzani. Akekho umuntu ostable ongaphila ngemali empesheni kuphela. You need another mainstream to wenza imali. Ngalo ndlela wena njoba usumdala, the time is now ukuthi ke manje ke enza ke esinye iskill. The time is now ukuthi manje ke enza ke esinye iskill that will help you. Izonke lento enigijimelana enijahana enizifunayo angizisuggest mina ngoba awukho ready kwa wena. Awukho ready. Uma usu-ready, you go and do something else. This is Babu Dr. Yeah, kunento la ngisafuna ngeke ngifuse kancane. Ngiyayibona ukuthi iyavuvukala. Ake uthenge le phone le bathi Honor 400, bayazi Honor 400 abantu uthi imali ngeke ngisho iprice yayo. Ngiphethe Honor 400. Ngeza ngazo zonke izinto, ngine Honor 200. Ngeza ngazo zonke izinto. Lo mafoni amabili are not expensive. Angiyithengi phone expensive mina. La mafoni amabili uyawazi Honor 200 Honor 400 imalini bayazi. Asingalokhu sisakana nama price futhi. Ngithenga ifoni. La mafoni angikoste almost 24,000 omabili, yeah, 24 kulungile. Ngoba ayithatha MTN isafika nje fika lena ngisanda ukuyithatha le ngisanda ukuyithatha ka Vodacom, le ngisanda ukuyithatha ibe yilo madlana nayo ngathini, kodwa ke kulungile. Thenga ifoni, asithi ngithenga la mafoni asithi nje ngo20,000 rand, wena wahamba uthenga inkomo ngo13,000 rand, mina ngikhiphe u20,000 ngathenga ifoni yokushutha, yokudlala uWhatsApp, yokudlala uTikTok. Ngonyaka inkomo iyazala. Ifoni ngonyaka isindala isislow sigcwele yonke into. Is that what you tell yourself? Is that what you are telling yourself? Do you know ukuthi as inyanga enenkomo ezu50 before abantu bafike kwena they need a phone? They need you to have you must have a phone before abantu bafike wena. You must have a phone first. You must have a phone first. La mafoni lawa lengibalayo Honor 400 nginayo imali esengiyenzile. Ngikwaze ukuthenga iJeep Renegade imalini. Ngikwaze ukuthenga iAudi Q5 imalini. Ngikwaze ukuthenga ukuba nalama phone lawa enginawo. Ngikwazi ukuthenga iVW, iGolf, bla bla bla, angisho inhloboni. Nginale phone leyo, lama phone leyo. Lo nyaka uphelile manje nanga amafoni ayathengwa. Imoto ziyathengwa, kuyarentwa, kwenza ukuthi. Nginale phone ngihambe ngaya afforda ukuya within 1 year njalo. Ngisho into engiyenze 1 year.
ngikwaze ukuhamba ngiyeka kwasisika game ngafika ngathengela abasebenzi ama mini stove lana microwave awu13 ngemali engithola ngale phone. Ngemali engithola ngale phone ngikwaze ukuholela abasebenzi over a period of 1 year ngale phone. Ngemali engithola ngale phone ngikwazi ukurenta u30,000 over a period of 1 year ngale phone. Ukuba benginenkomo ngabe sengiyayisenga manje. Ngoba manje sikuNovember manje ngabe sizele. Ngabe inkonyane manje seliyagijima manje ngabe lilala endlini. Ngabe ngiyayisenga manje ngidla amasi enkomeni. Ngidla amasi. Ngifuna ukuthi uyibheke ukuthi wenzani efonini. Mina yabona menginale phone ebanki wena uthi uno 30 rand kune product ozama ukuyidayisa ithengwa. Ngizithi mina iphi phone yakho siyithatha ifone yakho siyivula singena kuma settings si requesta ngo 30 rand lutho nawo sithenge ngo 23 rand ispace ku internet. Sikudayisela into yakho kade imili ingathengwa. First time abantu bezwe ukuthi kanti udayisa ngeenkukhu zempangela namaqhude namakonesha. Abantu endaweni bekwazi laba bale emgaqweni kuphela, but bonke labantu abaleduza kwakho sebezokwazi manje. Ku 23 rand using a phone. Having a phone nginenkomo ezo5 esibayeni ngifuna ukuchitha yodwa. Ngino 50 rand ebank ngifuna ukudayisa inkomo nginento engipentshile. Ngingathatha u23 rand ebank times 2. Ngithenga ispace ku internet. Ngingadayisa lenkomo within 1 week. Having no phone ngingadayisa lenkomo within 2 months ngingabe sithengiwe. At a depreciated price foot. Not at a prime value engisuke ngifuna ngayo ukuthi inkomo. And then understand the power of having a phone that we are not going to play games ngayo. Having a phone, it was a lockdown during COVID. I only had a phone. I was renting 13,000 where I was staying, living in Musgrave. And having a phone, I was affording to pay rent, pay my course, eat. Life was buoyant. Using a phone, you must understand what farming, it does not work for everybody. That is why in South Africa we got few farmers compared to engineering. We got more IT guys than farmers. You understand? And then not everybody who is a farmer is winning. Most farmers are struggling. They even request people to come and sell their cars in their names. Kunabantu namhlanje thina saziba namaplaza abanamaplaza bakhulume nabelungu ukuthi abaqamba manga bethu amaplaza wabo. And then usitshela ukuthi abantu akanaplaza uhlama nje. Anaplaza nalutho. Kuyasetshenzwa. Ngifuna ukuthi wena umuntu omusha ungalambi unefone ene-Android, smartphone engabizi kakhulu. Download ama-app engiwasho ngegama. Download ama-app significant. Hayi ama-dating site app. Download ama-app ngalo 90 rand onawo kwa Capitec. You can able to sell something ebingadayiseki ngokuthenga space ku internet. Thenga space ku internet go 23 rand for 3 days. 23 rand for 3 days. That is a power of having a phone versus a power of having a cow. Hamba uthenga inkomo mina ngithenga ifoni uzosingane yakho izosebenza kumina. Mina menginefoni wena unenkomo yami ngane ngezi usebenza izokulusela inkomo. We can bet money. Abantu abanenkomo in terms of employment bona baqasha abasuthu baluse inkomo kuphela. Thina esinamafoni sikaqasha nawe. Sithi thola umfana ozokulusela inkomo uzosenza kubabudokotela. Singaqasha nawe. Thina abantu esibaqasha abangabanomzana banenkomo emakhaya. Bazicelela abanye abantu ukuthi abezeluse bazosenzela babudokotela. Ngizama ukuthi siyibuke into esiphelelwa isikhathi ukuthi singa investa kakhulu kuyona. Sibuke into esiphelelwa isikhathi esinga investa kakhulu. Start to invest efonini into idinga kakhulu iresolution.
It must be very good. Resolution not ukuthi be expensive. Mina ngakutshela ngamafoni nama-brand adelelekile. Ama-resolution akhona ayagqilaza. Ama-resolution akhona ayagqilaza because hayi ukuthi ufuna into yokushutha into ekude, ufuna ukushuta i-product oyibeke la and uyidayise. Unefoni. Uma wakho uyathwasisa. Nilambile ekhaya. Kumanje kuyavalwa emavasithi awunayo imali ukusuka eRes. Usuka azohanjwa ngesende kuze ukuthi ukwazi ukuthi usuke eRes. Kodwa uma wakho uyathwasisa ngale phone nje umhlazana evumisa ithwasa ungafaka lento ku social media wakho. Uyibooste uyithengele iboosting ka-23 rand. Uma wakho by having that inyanga nenyanga ngadlula inyanga abe nethwasa. Kudlula inyanga khipha ithwasa, ngadlula inyanga abe nethwasa. Ungena kwethwasa ekhaya, ungena kokudla. Ake siyibukeni into ngempela zikhona inkomo ekhaya kodwa amathwasa awekho. Lingena nje kodwa inkomo ziningi. Inkomo azikwazi ukwenza convert into business mainstream. Enza ukuthi nentsha esilandelayo asacabanga ukuthi njobe segula akehle ecafe athenga inkomo ezo5. Thenga inkomo ezo5 at the price of close to 48,000. Emefika eGoli esegoduka ezokuthiwa yedwa bayithathile ayibuya ngentabeni. Kunale tendency ke manje ukuthi bangene esibayeni bazithathe zibo 9 bashiye izu2. Kanti kunale tendency ukuthi hlangana nabantu basiphoca amafoni kanti inamba bangiphucanga yona. Ngifike ngigqome inamba ngiphinde ngisebenze. Angisho lutho, I'm not telling people what to do and intelligence yenu ngiyayihlonipha. Nespace enikusona ngiyahlonipha kodwa bengifuna sibheke ukuthi are we all going to each and every man inenkomo eyodwa? Each and every man isifuye inkomo 111. Uma ucabanga singaba nepopulation inkomo engadlula abantu and you still be poor. You will be still to be poor. Ngoba ngempela mina njengoba nginale phone le ngisebenzise le phone to buy ticket lase Malawi. Ngisebenzise le phone ukureserve ihotela eMzuzu eGrand Palace. Ngisebenzise le phone ukufonela eRombi to arrange my visit. This is Babu Dote Voices Bojalo for Mthatha Klemzola mancanza ngeso. Lenda ke siyibhekeni. Ake siyibhekeni then sizokwazi ukuthi okay fine. Mengenze forex, do I need inkomo? Cha. Okay. Mengenze forex ngidinga ifone. This is Babu Dote. Bakithi nange ngikhuluma lento le. Ngifuna abantu besifazane lento bayithathe serious, iqale lento bayiphile. I need a new breed. I need a new generation with different mindset. Uyazi ukujola nomuntu wesilisa, ukujola nje ukuthi nina negangela ngalo lemleni nomuntu nje wesilisa obroke. Kuyafana nokuthi unepeni elingenalo inki. Unalo impela but ukwazi ukubhala into eziserious. Babhala abantu uzoboleka ipeni omunye umuntu ufuna ukubhala because ujola nomuntu obroke. There is no need ukuthi a guy who's still building his future ujole nalo muntu ngoba when he finish to build his future he will leave you. Asikho ukuthi ujole, ngikhuluma ekujoleni mina. Ujole nomuntu ophuka ngoba uthi uyamthanda ngenhliziyo yakho. Akekho umuntu wesilisa odokotela wenhliziyo. Akekho. Wena umuntu umthanda ngenhliziyo yakho konke nakuthanda inhliziyo yakho konke. Wena uzenza nje ukuthi nje wena uthandana ne-cardiac surgeon. No. Kodwa asibheke ukugana umuntu ongenamali. Ekhona amadoda anemali. What is the meaning of that? A meaning of that, ukugana umuntu ongenamali na ungenamali, it whereby nikwazi uconstructa yonke into because you are already together. Number one, awukwazi menijolo umtshela akayeke utshwala nabangani. But uma seninganene uyamtshela ukuthi baba yazi angisho lutho kodwa bengicabanga ukuthi awukwehlisa kancane litshwaleni ngoba mubuka nje ibhodlela lodwa leBells bese ngathenga irice elingakanani le ekhaya. Uyaqala nawe uyakhwantshisa elokishi. Athi yazi kodwa free right. Uthini? Uthi fro akasho uthi thekeni uthi free right. Nangempela athi uxegise eshibini, yabo? Bese uyabuka nje nkosikazi sekuyaqala kuyabalance la endlini. Yini ogana umuntu ophuwa. And uyamiyekisa utshwala, cut down on alcohol, and then cut down on friends, cut down on boozing, cut down on visitations. And uyabamba ngokwelokishi uthi hayibo yazi
Mina sengikwazi ukuthi ngisave u2000 rand ebengiwuspenda engazi ukuthi uspende kanjani. You understand? La uganwe umuntu ongenalutho. Angiyifuni mina esikhuluma nama case studies angekho ay fake. Ngesikhathi umgana lo muntu ziyaqala into ziyabalance manje ekhaya and thereafter seniyakwazi ukuthi manje ke senibeka imali ebank ndawonye ukuthi hayi baba ngizocela ukuthi wena wakho umholo uye ku800 uma unginike nje imali engaka mina kulona kodwa nje imali engo800 uyishiye lapho uma eshiye oyi800 aba u10 u8000 loyo. Lento ngifuna ukuthi kuyi-insist ngamabomu ukuthi having somebody ojola naye kufana nomuntu ongajola kasingene le ndoda ixakile niyayihlela impilo ushamthethe baba this is do me a favor njoba nami ngisebenza la kuma cleaners ngihola le mali lena wena njengoba ubambile lapho emsebenzini nawe enza nje ngizocela ukuthi imali engango 800 rand ungayikhiphi 800 after 10 months seku 8000 after 10 months seku 8000 or 800 rand laba kade bebekho having 8000 rand ebank ongena ibudget yawo imali enkulu kakhulu leyo go 10 months hayi ngonyaka go 10 months mase umtshela ukuthi ke uNovember noDecember yikho imali esizoyibeka sinawo 8000 esithi izinto kade zisixakile ngoJanuary la ekhaya sizothatha lo 8000 ebese ubekile siuspende almost wonke kulento ezisixaka ngoJanuary unkosikazi ke loyo thereafter nikhula naye come to baba udokotela I am igama kuDumsana kaZuma engana mina lo nkosikazi wami sesina 29 years sindawonye ngangihlupheka kakhulu I had nothing we built everything together till ayikho into eyenzekayo angayazi itrip engizoyithatha usuke yazi ukuthi ngokwenzani engiyithathelana ngizobuya nini ayikho into angazi because that is how she was built ukuthi yonke into engiyenzayo she must not abe ipartaker but abe ne knowledge fully knowledge uthi ubabudotela ubaba namhlanje wenza ukutshela ingane imali encane baba wenza ukuthi manje wenza ukuthi nkosikazi ke loyo not intombi and ukugana ke indoda engenamali kusafe kakhulu kunokugana indoda esivese inemali because ibivese inemali kutshela ukuthi lekha ufika nganalutho uyophuma ungenalutho futhi indoda enemali uma nixabene nayo funa wazi ukuthi uma ubuya ukogeza ebathroom kogeza yona uzofika ngapha kwiside table ayibeka inhlamvu ezu2 yazibeka zabheka phezulu ikhiphe lapha esefeni yazibeka nje la kade nixabene isafe kude kabayikho le kamereni ungena ku penthouse ungena kwini lento endle kwi walk-in wardrobe lapha phansi ufike lapha phansi wavula isibhamu akhiphe inhlamvu ezu2 waphindwa akhiya futhi athatha inhlamvu azozidisplay ngapha zibawusahamba ogeza osihamba uyakutshela ukuthi la ekhaya wafungena uzohamba ngenalutho and akukhulunywa kanje kumina athi uma usufuna ukuhamba usho wena utshela ukuthi uma usufuna ukuphinda kini kanti usho ukuthi uma usufuna ukukhwanja uyabuya ubeke 2 bullet ngasohlangothini lakhe ubeke 2 bullet kobanda ukudla kuphela ukudla kade ukudlile kule ndoda engicabangelana because umuntu ole nemali umuntu ole right kanti lo omngane ngenalutho olunye ubhambo lakho olubambile nalo lokubambile nikhula nonkeke rather than ukujola nje nomuntu nje ngenamali obrokish yeah this is Baba Dr. This is ujabule ufana ukuthi nje ekhehlela umzulu amanqingisi ngifuna ukukhuluma ngento esibiza ukuthi immense wealth khuluma ngento esithi immense wealth laphana mesikhuluma ngaliyanto siyayakha bakithi khona kade ngizomkhanda nje izolo usuka eMpumalanga eMelo ngizomkhanda ngale mfihlo immense wealth ngifuna ungithengele isigqoko esimnyama immense wealth ngithengele isigqoko esimnyama sewule iskipa esimnyama ivest elimnyama ishirt elimnyama iblue elimnyama amasocks amnyama icathulo esimnyama
Sikhuluma ngomuntu othi baba dokotela, I want this thing. Sizobe sesiyayenza siqede. Repeat, sizoyenza siqede. At the 150 package siyenze ikhoneka 50,000 sikhuluma ngala 150. Siyenze siqede. Uma sesiyiqedile after like 2 to 3 weeks funa sizoyiphothula. Uma sesiyiphothula ngicela ungiphathele ama 5 rand awu 4 times 4. Ngangizwe ukuthi ngithini? Mase ungiphathele ugoloko. Yazi leti indlela ediscipline ngakhona. Sangathi ugoloko ungathola amabhodlela angaka, yabo, ama 100 ml noma ama 50 ml. Akube into elinganayo. Ugcwalise ugoloko bovu, red brandy. Ugcwala umusu usuyawuvala. Ngoba lento ngesikhathi senza lo msebenzi siwenzayo, we should not make a mistake. We should not make a mistake. Because that mistake it will cost you not to reach out to your goals. Lana ke bese sesiyiphothula lento ungiphathela ke ama 5 rand amangaki awu 4 times 4. Ungiphathela ubhodlela agoloko na uwenze abe u4. Bese ungitholele amatshe omfula, river stones la shiblikayo abe u4. Ungitholela eraser eyodwa. Laphana ke we are not going to slaughter any animal. Laphana ke sokhuluma nomuntu omdala, sokhuluma nokhokho. Sokhuluma nomuntu omdala, sokhuluma nokhokho. Lana uma usuyenzile wayiphothula lento, ayikho into emhlabeni oyithu uyayifuna ongeke ukwazi ukuthi ube nayo. Rather than ukuconsider lezithwalo ezifunayo, igubhe ezifunayo, le nto lela mesiyibeke kahle emzimbeni. Mase ngithi tshela umngane wakho ukuthi ahamba othwala. Uzobuya uzosebenza kuwena. Ayikho into engakwenzeli yona le nto. Usubizele la gama lakamkhulu. Ngesikhathi usumbizile umkhulu, uzothi udriver ngelilanga ubona inje eminyama egijima ecele komgaqo ethi kusuke kuyena. And ufuna ube generous umuntu becela imali omuphe. Uzothi ngelilanga ukhwantshile use Free State. Ubanjwe ikhehle lo grey. Elidala egqoqo semnyama licela imali. Linike. Kusuke kuyena lo muntu osebenza ngaye munike. Into enhle awufaki isiphandla, awufaki lutho, awenzi lutho nje. Uma unikwa lo kamkhulu loyana unikwa at an immense wealth. Immense wealth. Immense wealth. But lokho 150,000 o package siwenze sileka 50,000 aseyiphothula siwenze bese siyakudedela uhambe uphila. Sifuna ukuthola impambano zomgaqo where it is dark, not like masabhapha. Ngoba le ndoda ihlala ebumnyameni kodwa impambaneni zemgaqo, kodwa ihlala ebumnyameni. Ayiphumeli ekhanyeni. La ekhanyeni isuke ingekho vese. Mengizomenzela ke umuntu mina la sinayo leThekwini siya ezinkwazi. Siya ezinkwazi. Uma uya enkwazi noma ungaqhama ngase north noma ngase south kuyafana. Uma usuphuma nje ku freeway naka ama crossroad lapha kumnyama iyaqethuka le ndoda. Iyaqethuka le ndoda. Immense wealth. This is babudoda. Lana ke umuntu osuke ethi uneshow ukuthi uyasithatha lesinqumo. Uyawufuna lo mcebo uzokuphatha ngesandla. This is babudoda. Siyabonga.